And I say jolly, take you push a car houda. Get us is a yamatan, it's a hole and say badauda. And come back a sherella banco ba. Pulariana shapa manco gosani. Shapa manco gosani. Pulariana shapa manco gosani. So, for sasang dun kalu to kitchen ubamba ama keep. Okay, amanya food. Yeah, amanya food. Okay. They want people to ya push up. Ya push up, amanya kalu. Yonke into ibom nandi ku hamba kahle labantwana basijabulele. Yonke lento eziwenjalo sifuna ukuthi yonke lento esiyenzayo. Yeah. Asila show ukuthi siyenza into right or senze into wrong ngani sifuna ukuthi siqhubeke njengoba silapha sicela nje ukuthi basipromote la bantwana lathi sibokusasa sibabonge futhi amen. And nasijali sekipusha kara khauta kitsasitse nyamatsane tse khulu ntse badauta nkamba ka sherela bankopa Pulariana shapa mangogo. Nasangibona umshado. First kanje Chomi. Awumazi wena? Ngiyamazi Chomi. So unjani? No, ubeke muphi iqala? Lo ngalo viyasi Choma ubathumara. Try better. Lo ngapha. Uyayibona lento engiyibonayo? Chuma asibe serious Chuma serious. Mara momfuna nawe ngamthatha? No, akuthi like ngiyamfuna for wena. So mina ngithanda loya and manje ufuna loya lo hlale la ikhona emthombo. Ngizoyenza sure ukuthi uyanginothisa. Chuma ukunothisa kanjani? Ngifuna ngibone Choma. Ngizoyenza sure nami ukuthi uyangibona. Chomi like ngcobe serious ne like ngibhekele into ngibonayo kuloko ngapha. Yeka loya. Chomi. Choma kanti makhona uzokuyenzelani Chomi? Ngoba these days awusana type ne. No, Chomi ukuthi angina type like ngibhekele into engibhekayo like. Hey, yazi ngithanda ne awukho serious. Asale sikhuluma ngale ndlela nje. Kambani ka. Ubani lo shova naye? Ashi. Yo, Sibali. Kambani. Ubani lo mntwana Sibali? Ashi. Yazi uvele wangicabangisa le ndaba ezenzeke eFandaga mfethu nalentwana lo baby face. Ashi lentwana le yangichi. Ngithi ngilanda lenqosile ibhizi yangidonsa ngiyacava ngiyazifela ngalomntana mfethu. Ashi. Khohla mfethu baby face yazi. Wena lo mntana mombona Sibali sami mlande mfethu. Babyface mfethu uzokufakela umoya athi bara ungayilandi lenxusi yena nani umsho yamfuna Sibali ngiyakutshela na yabona babyface understand ibheka yeke ukuphendula izinto ezingekho mfethu mina nokawu babyface sishaya ipromise mfethu ukuthi ngeke ngilanda umntana angekho kumele ahleza yimi mfethu mangilanda bokugela yabona ngilanda kanjani lalela Sibali yabona mangabe wena uzolalela ubabyface uhambe ngaye ethi hey babyface this and that uzobhayiziseka uthi yami wena lenxusi moyibona ilande khohlwa babyface mfethu uzokuvalela ama channel man landa lenxusi uyitshele liwe ofila ngakhona utshele liwe usizwa ngakhona liwe omthanda ngakhona uthi yami ngitshela inxusi liyaka izokufaka nasi athi ngibheke kwale andine point yazi man relax mfethu une point shova ivara mfethu ngilanda lo mfethu kanti usilemu kanje mawuthanda Sibale sengithola imessage yathi awuthi ngithi uyazi muzina cabanga ntwana yami lalela babyface yabona inxusi leyosine boy ungabhayizisa ubabyface intwana manena man lenxusi mawubona la winana man afe cause I'm trying to make it to the top. I'll be right
kanjani into efana nale? Hawu Chuma manje ufila sad. Choma mara yini mara lento ayenzayo? Mara ngakutshela umbonile bekabhizi ngamahawu. Ngaze ngazisola Chuma Uzokenzelani umuntu ngizisola. Yazi ngiyazisola nokuthi ngimbulisele. Ngakutshela. And sekuzoba ngathi manje Choma yila mantombazana lawa manje alandelelayo. Uyabo? Mara ngakutshela sho maybe bekangekho na interested kuye. Choma or maybe Choma movie or something. Right umuhle. Umuhle sine wena nje njoba ngitshela ukuthi kubuthathele ya guy lo ngitshengise yena. Ende yena. But Thando no uyambona akasi type yami lo mfana lo. Ke ukhona omunye umuntu ke ongamthola ke maka lo ngifuna yena wamahula ubonile ngifuna yena uyahlanya lo uzobuya. Hayi bonke inkani uyangazi mos. Ngibona hayi Yo, what's up everybody? This is your boy Vex Wadamusotho. Let's stand together against GBV. Every voice matters and every story counts. Together we can. Let's bring change in our country. Women for change. Sawubona. Njani? Ngiyaphila wena. Awuna ngiyaphila. Alokhuluma u7 abe ngikhuluma nobani? Khuluma noThando. Thando. Yeah. Usemuhle Thando. Ngiyabonga. Yazi kunomngani wakho lo hlezi uhamba naye yazichuma. Yeah, usinike. Bengicela ubuze uhlala phi? Hawu uhlala khona la around wawubuza ngaye? Khona la? Why bengifuna ukubuza lokho nje kuphela sokuthi ngiqala ukumbona phela endaweni manje yabo umuntu uqala ukumbona. Kwamele wazi ngayo yabo. Okay. Ngiyakuzwa. Ngijabula kakhulu. Sikonde uthe ngakuphi? Angithi uyabona mase emaplankeni. Turn right. Bese nalamajida la athanda ukuhlala phala lawa kusifiso sami la uyabona ngithi. Yeah, ngiyabona. Ngakuleso strat leso. Ngakuleso strat. Akunankinga sisi. Wawu concerned kanje ngani wami? Cha lutho elokuthi nje. Hayi, lutho sisi. Usiyosala kahle yazi. Okay, sharp. Yebo. Athi ngifonele. And I won't blame me if you hating on me. I know for you they easy with you. Namalanga khona into yenza no7 ngikubhekile mfana yini lento ehlanganisa no7 Ukhuluma ngani manje mfethu u7 kanjani manje? Yebo baba nginibaqile lapha emakhoneni ihleli lapha yangazi khona into enihlanganisa one mistake mfana nami uzolahlisa iside mfana ngizokubamba mfana ngiyakubona ngicalisa u17 nongqwayo Ay suka phuma lapho mfethu ubheka mamela mina manje relax mfethu ungafani no7 uphendulana nezinto ezingekho mamela yini mfethu lento le isimple ngimamele ngawe ngathini lo mntana ngizomlanda mawukhona simple mfethu khona ngezinye izinto wenza amasimba mfana usangithemba no phela wena ngiyabona ucela ingqondo mfana phela wena ngakuphethe ucela ingqondo bheka ngangavela hayi ngimlanda kucala kanjani mfethu akuthi ngothi uzoya kanti hayi baba hayi yabo manje hayi namhlanje nikusasa baba hayi angithi yena namhlanje siqina ukushinga bhala amabhulu hayi athi mfasa amashule njani mina thingulungisa What's with the back and forth? I thought I knew you. Yeah. Last time I saw you, I told you don't call me. I wasn't assuming. Yeah. First we gon' break up, then we gon' make up. It's nothing new. Yeah. I ain't your cater, I ain't your savior, I ain't your boo. No more. Yeah. Same old cycle, I'm getting too tired. Yeah. If you saw me with a daddy last night, oh yeah, you was way too fried. I'm a real nigga down on my toes. I ain't never gon' tell two lies. Nasi ngicela lo mfana lo ngiyaphuma mina kuyi. Ngicabangile mina. Abani manje lo? His name mfethu low baby face mfetish. I want uzobuza ukuthi ama number akho ngithathe but never mind. Hawu, somphila ama number akho manje. Ashamanya mangala yazi. Ayiwanda. Ubheka lo wasesekubani? Wasesekubani? Umphila. Ayimphanga. Choma uyakhuluma the last time sihamba wangibalekela mos. But then you right yazi mara like ish. Ngimphendule. Ngizaphendula ngithini? Uzothini? Ish. Okay. Or ngenza voice notes. Choma man. Choma. Or ngithini type once yabo. Ngizomphendula masokini sisi. Enekuzoba ngathi ngidesperate ne. Sambe choma vele. Right, I think personality yakhe yangibhora nje. Hayi.
engithi lezi ezami ziyanginyonyobela ebusuku uma ngilele ziyangigogotela imali mayikhona ziyayipokotela inkunzi enkulu ngingibhayitela lezi ezami ziyanginyonyobela ebusuku uma ngilele ziyangigogotela imali mayikhona ziyayipokotela inkunzi enkulu ngingibhayitela ngithi shona malanga sela few months ukuthi kuphele lo nyaka phela ntwana yami angazi musifethu masengitheki sele few months ukuthi kuphele lo nyaka ngiyabona bayacinga bafuna bani bafuna mina bafuna thina kunzima kulo mhlaba sesihamba singabuyi sesilala singavuki sesikhala singathuli angithi izitha ziyasinyonyobela akawuyazi izitha ziyasinyonyobela ntwana ngeke silunge nakanjani ntwana nami ngifuna le ntwana ubani man yazi ntwana kuningizi ke ntwana ubani le ntwana ubani man eish kuningifuna le ntwana ubani la ngalokho aba le ntwana ubani benginaye emini engitshela ngomunye man ugele manje angazi ubani usine or usinakho and then yangitshela ukuthi mfethu yasini ishayile ngalenxusi and wena uyayibhayizisa mfethu hayi le ntwana ingazofika izongihlaba ngasimuba ngaziphi izokutshela ngalo mntwana le mara mfethu ke lento uyenza ngiyazi ukuthi mfethu nawo ugcwele ngale yanxusi mntwana le mfethu ngifa ngaye le nxusi mara bheka mfethu uyacapha ukuthi wena ushaya lo ntwana unaleli and then ngapha ubhalisa yekela lo ntwana usinemfe yekela ngibani icovelo mntwana mfethu uzozenza manje uzongena ecathulweni zami zokugcwalisa u17 nawe yabo yabona ke manje masoshova kanje ufuna manje bathini manje mfethu ngiyakutshela ntwana le nxusi liya ushaya ngokhifu kwasanawo le nxusi ngifa ngayo nalo ntwana ubani liya ngizoyitshela le nxusi lamele ngigcwala ngifa ngale yanxusi yishisa endefana gazi ngikwenza amasina fuck up kambe ekunxusile iyandlula bheka nasi sithingithing sothatha amaharafu usnipe sniper angihleki that's why ngithi thatha le ntwana ke yisile le nxusi liyamele ngilande nyokuca ngedolo mfethu ngixolise le nxusi ngiyayincane ekhaya isikhathi sangishaya ne indilanga namhlanje mfethu like really fucked up mana wena umacala onjani awuzami nokungiduduzela ungiququzela iba yena sala lapho baby face ayi azabanye amachita wanavara empilweni nokuthatha imacala xwana le nxusi acava ukuthi ngifa ngayo sio mara sinesithando asobathuke ekava yogeza ka Skiphan. Asikhiphi nje uyolangana namhlanje wayivele bekuso. Yo, awusakhuluma ngelanga la namhlanje. Ngiright ngelanga la today yezo. Siqalisa yothenga. Hey manje abafana, azi labafana laba. Hayi shem ngeke. Ayabona abafana ke ungasayithinti girl. Yabona lenze ke today. Hayi shem. Ilanga namhlanje angilizile shem. Umfana umsuka bise to the point whereby yo choma ngiswabe. Aba ngikhuzile ngalo mfana sibayeke nje abafana. Hayi shem. Uphumile kuya ngengiphinde. Angiphinde ngizihlaza ngale yandlela. Na before ngiza kuwe ngihlangana nomunye umfana phela ngithi ngisemakuleni lapha. Hayi bogeli. Usubheka njalo. Hayi bo. Akangifuni ungibuza ngawe ke. Ubanyana loyo manje. Muhle choma. Ngikhohliwe konje wena. Hey choma phela ngeke phela umuntu onjani njani azongibuza ukuthi uzobuza mina. Right yena makabe yo beka concern angibuza nokuthi uhlala nakuphi. Choma loyo. Angimazi shem. Yo azilanga namhlanje shem lungigorile to the point. Mina nje ngiyakodola asibonane kusasa choma ngendlini manje yo. Hey bye bye friends. Sharp. yo macala vandag ntwana yambani hayi vandag ntwana yambekile angili kunini nje sizola mfethu sihlangana labantwana laba ayi mara ntwana vandag ngiyayibona ebhali athi vandag kwenzakale yabona le ntwana lenxusi leyo bani bathu bani sine urbani engihlangana naye ivano macala wayo macala bheka manje phuma la mfethu phuma la bheka namhlanje mfethu silwele ugele nawe ngeke uzumthole phela nami ngihlulekile vandag mara singitshele ntwana yami lenxusi leya mina ngizoyithola yabo despite ukuthi ngibone ngidlala ngamaharafu mangimbona ntwana mara leya nxusi ngizoyithola mfethu
Sibadala kanje sithu uyangithola. Sengibona ukuthi once vele wena umthathe lo mntana ngiyabona ukuthi vele ufuna wena. Ngala wena qobe lakho. Mfethu manje yini? Angikhoda mfethu yazi lo mntana lo bengimfuna kanjani mfethu nusekathatha wena. Mara mfethu yazi mfethu ukuthi angizalizwa legama lithini? Babyface. Nobuso bumnandi ntwana njengabona nobuso buhofu. Yabuzwa yakhuluma ngezivoice lento ishoya ngizwa ukuthi mfethu ayazi ngibona ukuthini. Vayo yogeza nami ngizele kithi yalo mntwana seyiceda kusasa mfethu. Ubona kanjani? Phela uyacama ngitsafuma gogo lapha endlini uzofuna ukungenisa izitsha. Simayizise 2 minutes kokugcina. Mangangawe mfethu ngigcina ngingagezanga. Seyiceda ungavali. Uthini isilulele amakuleli sithola amasidinga lapha ngikumise ngathi uyabhoreka endlini. Yazivaye nje amsebamba. Valo mute, chem chola kai.